khona. Okay. Awushalele ngoma ethamba yofa. Nansi ngoma ethamba yofa usukhulumile ngayo. Awushalele ngoma ethamba yofa nansi platform. Uhlezi uyifisa i-platform ekanjena more especially promotion because i-promotion la ukwazi khona ukhipha khona amazenzo, uqhutshulula amazenzo, uqhutshulula lonke amazenzo, uqhutshulula amazenzo ke. Uzwisa abantu ke umsebenzi wakho. Awushayele ngoma lela ethamba yofa live manje. Bayabuka abantu. Okay. Nazopho. Wamauza ubuhlungu apyakufa wena ingcono zibulale wamauza ubuhlungu apyakufa wena ingcono zibulale solo esinkwatisa ngempilo thina siphilele uNkulunkulu hayi nina nabasali bethu ngani ingcono sibulale Njalo bhuti. Uyazi ke babuthi angikulingisele kabi yami. Yafuna ngilingisele. Awungisele. Wafuna nihambe ufa. Injalo. Awubinile kabi yami. Bayajabula abantu banyuka abantu abamosha ngamanje bachaza ukuthi mawusuyicwele ngoba uzuthi ukubheka phezulu ke ngathi uzothi yabo ama-guest bayeni guest bayeni uvuka ulusinga ke mawusushana ngoba ngathi uzothi ke awubinile kabi yami. wamauza ubuhlungu Asingasabheki phansi bathu. Hayi, Ngikwasamsekile. Okay. phezulu kabi yami sifuna ukuthi kutrende sakufundisa phela manje kodwa ulobheka phezulu kodwa ulobheka phezulu ngazoke kabi yami. So, wamauza ubuhlungu